everyone, welcome back to Sunny Live channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with another super stories and today talking about Umkhokha guys. Uyesabekaaa asazi noma uyobuya noma ngeke azabuye kwaze kwashuba guys laphana ke kumkhokha kwashuba ebandlela amaJudiya kwashuba kunomkhosi kuyaphithizela nje kaMthembu guys kunzima ke futhi ke kunomkhosi kwamukela ukuthi ke umnyeni wakhe akasazubuya futhi ke akasekho emhlabeni. Ngapha ku social media bamhleka lo bemhlekile bethi uyalunga unomkhosi. Akekho umuntu omuzwelayo guys, but they can't wait ukubona ukuthi ke uzoqhubha kanjani ke kulesimo ke abhekene naso njengoba ayenye lehlahla ke edela abantu ke bakaMthembu. Ngapha guys uManzimande uxoxa kusiphamandla ukuthi ke uyizathu sokuthi ukhulekani angabuye entabeni ngoba efuna ukuphatha yedwa. She's questioning ukuthi uMthembu umboniseni nokuthi ukhulekani ngeke abuye. Into engimangazayo ukuthi uSifociya wafika kaMthembu wabatshela bonke ukuthi uma ngabe nike namdedela ukuthi ahambe ngeke nizinithole ngisho uzipho lwakhe. Futhi ke guys bazamile uManzimande uzamile wathi wahamba wayokhuluma nabo wafika esethandaza khona bamhleka kunomkhosi ehlangene noNdlovu ke bamxosha futhi noSiphamandla futhi wazama wahamba waya laphana ke kakhulekani bafike bamxosha kwathi noma seyesetabeni waphinde wakhuphuka womncenga wathi ucela ukuthi angakhuphuka kodwa wahamba. Manje nje sekuyinkombankombane guys uManzimande usegxeka yena uSiphamandla. Ngicanga ukuthi ke naye ufuna umuntu nje angamgxeka ke kulesimo ke abhekene naso ke guys. uNomkhosi guys uyanqaba ke uyaphetha ukukholwa ukuthi usewumfelokazi futhi angeke aze amncwabe umnyeni wakhe. Ngapho uSiphamandla guys uzoqhubeka ke noma uzophoqeleka ukwenza something njengoba bezilile nje bewumndeni waKwamthembu mangabe fica uNdlovu sesathi isikhundla sikakhulekane seshumayele ebandleni yize kade ethe awamiswe noma azimiswe ke inkonzo ke ebandleni lamaJudiya kuze kudlule isimo ke abebhekene naso. Kodwa uNdlovu guys uyibona sewumkhululi inhloso yakhe nje ukuthi nje ahlale esikhundleni akabuze nobuhlungu ngoba ukuthi ke ukhulekana akabuyile ngoba uyazi ukuthi ukufa bathi kufa kwelokhunjani ukufa kwesoshukanda kweikhali. So nje uNdlovu yena shemo ibone seyena umkhulu sekuthiwa ke uyesabeka kusho kuyena. Umbuzo guys ke evelayo kubalaleli noma ke babukeli balomdlalo uthi ke kungabe ukhulekani ufe ngempela yini? Mina ngithi cha, as much as ngingenasiqiniseko kodwa ngiyacabanga ukuthi ke ngeke umvela sambulalo uzobuya nje sewumuntu oshintshile kakhulu esezosenzisa noSiphamandla ukhola ibandla laMvelase aphinde abone noNdlovu nanokuthi uNdlovu umuntu onjani futhi ke yini ke ayigaqele. Silindele ke ukubona kumvelase guys esilungisela ke uNdlovu. It's been long silindile ukubona ukuthi uNdlovu kanti wakhokhela nini yena awakhe ke amacala. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena uyafuna yena ukuthi ukhulekane afe noma uthi akathole elinye ke ithuba ke lesibili. Bye.